Ngabafowethu angibingelele. uQuality wakabiyela lo ngeze ngikhazi kakhulu abaningi bangazi. Abaningi vele majority South Africa yangazi. Ngithathile leli thuba ngathi angizonethulana kulo msebenzi. Umsebenzi oqala engiwenzayo okuyi-EP ngibingelele kumaskandi wonkana nawonke amajindri abafowethu ngisebenzisana nabo nakuzo zonke izinsizwa elozo ngisebenze nazo imisebenzi nami engiwenzile omuhle kangaka engiwenze eTax Studio ngirecord eTax Studio umsebenzi wami angirecord lezi studio uthi arecorda kuyo Umbona kwa kahle kanje ngimuhle kanje nami nginenelisa Umbona kwa kahle kanje ngimuhle kanje nami nginenelisa Umbona kwa kahle kanje ngimuhle kanje nami nginenelisa Umbona kwa kahle kanje ngimuhle kanje nami nginendelile impilo inzima ekhaya impilo inzima koma impilo inzima ekhaya Umbona kwa kahle kanje ngimuhle kanje nami nginendelisa Ndandazo mama Yes, you want ngimuhle kanje nami nginendelisa Umbona kwa kahle kanje ngimuhle kanje nami nginendelisa impilo inzima ekhaya impilo inzima koma impilo inzima ekhaya Nginethemba ukuthi bafuna ngizojabulela umsebenzi wami nizoweseka kakhulu uzophuma mhla 23 kuyona lenyanga ephezulu kaSeptember and then bese kuthi mhla 24 sizoqala sewushiya eGoli kwamayemaye bese ushiya eThekwini eworkshop Isho nasendeni baba bathi bonke abantu basizingela sehlathile lenyama ngebe siqede sehlula umthela nasendeni baba bathi bonke abantu basizingela sehlathile lenyama ngebe siqede sehlula umthela Isho nasendeni baba bathi bonke abantu basizingela sehlathile Isho nasendeni baba bathi bonke abantu
bebhele ngqambini yimo ukuthi uhlabeke izinto benezobelini angizomshawe intombi anginamfule ngophuzayo ngiphuze ekhaya egeni ngithi wabiyela umphathi wemali nje bayazi abantu uthani mfondo ngithi ngiqinisela lapha enkanjeni mfondo bese ngiqinisa kakhulu iy'nsizwa ezisafikayo kwi-industry ngiqinisa kakhulu iy'nsizwa ngokuhlukahlukana ey'fisa ukuphila ngethalente ngiziphe ithemba lokuthi kumele zibekezele ezinye zezinto ey'ningi uphumelela kakhulu ngazo uma usuke ukholelwa wena uma uzethemba futhi ungathatha amathemba akho wabeke kwabanye abantu. Ungumbuzo unozi engamthola mesithi angimbone sempasi yethi imoya ngithanda abawu-20 abazothenga i-CD lapha kwamanye bethola i-CD ihambisana ne-promotion ye-Y bese nangonjalo naseThekwini futhi sonke kanjalo kwabawu-20. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, angibonge, ngiyaphela lapha.